Wengenza wethu njoba ke abahleli bendumezulu yomcimbi waminyaka yonke Impucuzeko maskandi festival sebenxuseke umculo kaMaskandi Mzukulu behlisa amaphaphu emva kokukhalaza ke ngokushiwa ngaphandle ohlwini lwamaciko azonandisa kulo mcimbi People's Park Moses Mabhida Stadium eThekwini ngo-Agasti 12. Umzukulu ubhaleke incwadi evulekile wayiqondisa kumhleli walo mcimbi uXolani Mcineka maqede ke wayinameka kuFacebook ebuza ukuthi wenzeni kuyena njoba ke elokhu esala ngaphandle emcimbini ke ayihlelayo wenganza kwethu. Hayi-ke kuke kwasuka umsindo ke ey'nkundleni zokuxhumana emva ke lokhuzane ke kweposti ke kaMzukulu. Umcineka ke uvumile ke ukuthi ubonile umbhalo kaMzukulu futhi akananxa nawo ngenxa yokuthi ke uyabuqonda ubuhlungu obuziwa ke umzukulu ngoba ke Impucuzeko ayifana noma yiphi ifestival. Ukusala ke kuyona kunomthelela kumculi noma kunomthelela kumculi ngoba ke kwimpucuzeko kukho mayelana nemali ukuthi ke uqashiwe kuyinkundla lapho ke bevela khona. Uthe-ke izinto zilawulwa ke imali. Ngithe ngoba ke ngisakhuluma udaba lwemali kuhulumeni wesifundazwe engingabafaki ke bonke abantu noma ke ngingakayazi into yakhona ukuthi ke ezothini. Uthe ngesonto ke noma ke ngesonto elizayo uzobe eposta ke uzobe senawo ke impendulo noma ke bese ke enza ke ama-poster omculi ngamunye. Ngenqana ke lento yokuvele ke ngiyobele wonke umuntu ekugcineni awusenawo ke imali yokukhokha umculi nje ngeke ke akucabangele ukuthi ke wawenza into ngoba ke ucabangela bona. Into ke ezolandela ukuthi ke umcineka uyasichaphaza kwasha kwacima kanjani. Uthi ke ngathi ke mina hayi ke angibambe ke noma ke isicofia noma ke kuzoba nzima ngeke aqonde yena kodwa ke noma ke uzongibona sengivela noma ke kodwa uzongibona sengivela sengithi ke kuyena sibani nansi ke into engaka woza ke kwenziwe ke ama-poster akayedwa umzukulu mhlawumbe ke bathathu noma ke bawu4 abacule ngifisa ke ukuthi babe khona wengane. Kuke kwavela ke no DJ Facebook kwazi ke oveza ukuthi cha yena ke uyacela kumcineka ukuthi kule Mpucuzeko maskandi festival angakwazi ukusiza umzukulu emkhokhele ke eceleni bese ecela ukuthi ke ebe khona kule event noma ke kulo mcimbi ke kaMcineka. Uthe ke njengomhleli wemicimbi ngiyazi ukuthi kuba nzima kanjani kwezimali. Benginesicelo ke ngoba lo mfana wangakithi ukuthi mina ngizomkhokhela ngeyami imali afakwe ngoba ke nje noma afakwe naye njengontanga yakhe useyohola kimi. Ngiyabonga bhuti uma ke isicelo ke sami siphumelele. Wengenza kwethu ngifisa ukuthi ngizuve lokho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba njengoba sekuveke noma ke sekuvele ke omunye usomabhizinisi waveza ukuthi ke yena awazi ke ukhokhela umzukulu eceleni ukuthi eyodlala ke lapha kwimpucuzeko maskandi ke festival. Kanti ke abantu abaningi bakhombisa ukukhalaza kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuphuma ke kwepost ke yempucuzeko. Abantu abaningi azange ke bekuthokozele okungabona ke kukaMzukulu kanye nensizwa ke ngumculo kaMaskandi futhi ke umnikezo. Baningi abaculi abangekho kwimpucuzeko maskandi ke festival. Wengenza kwethu mina ngizofisa ukuthi ngizuve lwakho nombono wakho after ke inkulumo ke kaMcineka akade ikhuluma ke nephephandaba ke iSolezwe. Mina ke ngumsizi umfana phansi eJozini komhlabela lingala sengiphuma kanje.